Sanibonani Ningizimu Afrika. Umuntu akabingelele kulolu suku lwanamhlanje koLwesihlanu. Siqinisekise kuJanuwari-ke ngo-2025. Mhlawumbe umuntu akeke eveze nanku umbono, angisho ukuthi lo mbono enginawo ungagcina mhlambe kunjani, kodwa futhi noma uzophawula kiwo Ningizimu Afrika, masiphawuleni sinenhloso yokuthi ngabe mhlambe wena ubona kanjani. Nginenkinga la enginayo ngohulumeni weNingizimu Afrika oholwa uba umhlonishwa uRamaphosa. Inkinga enginayo-ke bafowethu nodadewethu ethi kubukeka iNingizimu Afrika ingenawo umsebenzi sidalo, yabantu bengasondliwa ngalutho ngoba imisebenzi ayikho, amafemu avaliwe. Bese kuba nalama mayini amadala asesetshenzwa abafowethu ababizwa ngamazamazama-ke manje. Nginombuzo-ke ngibuza wona ukuba uhulumeni akawenzi ngani. Sibuka laba bantu abasebenza la kulama mayini amadala angasakhiqizi lutho nokho, asevaliwe, angasakhiqizi lutho nokho for uhulumeni. Kodwa siwabona impela abantu abasebenza khona bekwazi ukondla iy'ngane zabo futhi bekwazi nje nokuphila impilo ibe ngcono. Ngizokuyeka lokho okunye ukuthi bagcina sebebulalana ngoba ikhona indlela engapreventa leyo nto yokubulalana uma uhulumeni ezobanikeza ukuba sebenzani, nini enginifica la sebenzani, nalaba akazobafica lapha beyabasebenza, nakazobathola lapho kuleyo mayini abasebenzi, kube nendlela yena akasondela ngayo. Umbuzo wami-ke oqondile uthi akakubonini kuyisixazululo uhulumeni ongakwazi ukutholela abantu baseNingizimu umsebenzi? Akakubonini kuyisixazululo ukuqeda indlala kwalaba bantu abasemayini ebe nendlela akazobanikeza ngayo ilungelo lokusebenza lapho, kunoma ababopha abadubula ababulale ebabulala nje akukho, kodwa akakubeke phe kwetafula akazokunikeza laba bantu ukuthi baphile bona nemindeni yabo, ngoba umsebenzi eNingizimu Afrika awukho. Umbono wami uthi uhulumeni kazwelonke oholwa uRamaphosa nothinta nabongqongqoshe abathintakalayo kulolu daba lalezimbiwa, ake kube ukuthi bayawuthola lo message nodlulisele kibo ukuthi lezi mayini ezisetshenziswa abantu ngokungekho emthethweni abayiguqule bezenze zibe semthethweni kuba abantu beyiqhwandele ngoba bathola imali. Abantu bakha imizi siyababuka, bathenga iy'moto siyababuka, bayondla iy'ngane ziyakhula. Akubanjiswane. Uma ngabe bakhipha lapha akabakhiphe phela ngoba kukhona akazobanika khona, asuvele baxoshe njengazi ukuthi baxoshe ukuthi abashone pha, abazuke bahamba abantu ngoba abantu bayibonile imali, bondle iy'ngane zabo. Ngiyayinxusa-ke le message yami nale mbono wami ukuthi niwuthathe, nini nikwazi ukuthatha niwuhambise ukuze mhlambe uzokwazi ukuthi usize, mhlambe kube khona la kungase kuhlalwe khona kahle kucutshungulwe. Siyazi ukuthi imayini engikhuluma ngazo azikho emthethweni. Ngiyazi futhi ukuthi imayini engasezona ey'kabani ngoba sezavalwa, kodwa bayakwazi abantu ukuyingenela nepiki, angene phansi bakhipha lokho. Ukufa uma bethola ukufa ukugxotshwa igodwe, imisebenzi yabo leyo, bangena on his own risk. Akumdingi uhulumeni lokho, kodwa bona bayabuya nemali badla. Siyanxusa ngoba namaphoyisa asethola umsebenzi ukuthi athathe izinto zabantu lezi abenza lelo golide bengayibophi,
beyithathe ngoba nawo amaphoyisa esethola imali. Aholeleni futhi-ke nawo amaphoyisa, angime kodwa kuleyo, kodwa aholeleni nawo amaphoyisa. Ayayenza i-crime amaphoyisa eSouth Africa. Thatha izinto zami athi ayoyibopha, uyafika lapha e-police station azikho. Seyithengiselwe omunye osebenza lento esetshenzwayo. So nje la eGolideni ziningi izinto esezenzeka. Ngiyanxusa ukuthi uhulumeni kazwelonke ake behlale phansi nongqongqoshe loqondene nalezi imbiwo abheke ukuthi kuphi okungenziwa ngalabo bantu bamazamazama ukuze bekwazi ukunikezwa ilungelo lokuthi bakwazi ukusebenza. Kuwumsebenzi kibo. Ngiyabonga.